church. I was on my way to church, and then I knew him prior, but not in that way. And then, but we formalized it when we went to the same church. That's how we met. Loved you for 1,000 years. I love you. Oh, he's stubborn like me. He's ambitious. He's very intelligent, but he's very loving, and he's a good cook. And he's very caring. Beauty and all she is. I will be Traveling. We traveling together. We find each other very well when we travel together. Those are our best moments. The fun one that I enjoyed was in Manzudoti for Valentine's Day when you proposed. So that one I enjoyed. has come to this. You know what? I knew 3 months when whilst we were dating, because he is, especially how he relates to me and my son. My son has got special needs. So Muzi doesn't even see that in him. And how he also understands me as a strong woman, a strong-willed woman. So All along I believed I would find you. at first, he did it traditionally first. He asked me to, he will send the people, and then he did it the traditional way, and then he arranged it at Amanzidoti, right? He bought the ring, and then he just arranged the romantic setup and then he proposed. Music is just he just loves, I don't know, he's hilarious as a person. He just loves joking around. He doesn't take life too seriously, so any loving moment with him is just hilarious. Not taking life too seriously, just ease at ease, mang na each other. Okay, so the Bible says two people are better than one. So life is easier when you've got someone that takes care of things that you used to do. So it's less of a burden because you help each other. So Mina, my journey with my partner has taught me that life is it's more easier with someone in my life because he's more helpful, he's more supportive. I mean, there's things that I would just neglect, but he will push me to just finish them. And then I persist and finish things that I wouldn't have finished before. So, I love you for 1,000. Spending time with the people that we love, and also, committing to him. Finally committing to him. I'm looking forward to that. I will be brave. I will not. So we decided to go to Kruger National Park because it's been a long journey. So we want just animal lifestyle, something that is just ethical, quiet. We didn't want something that is just too busy, so that we can just reconnect after the whole wedding and everything. So we're going there for 7 days. After the wedding. Muzi, if you can just make God your head, that's the only thing that will make you happy. Just seek guidance from God, and then you will know how to live. That's my message to you. Love you for 1,000 more. And all along I believed I would find you. Time has brought your heart to me. I have loved you for 1,000 years. Love you for 1,000 more.
not through church. Yeah, I know Nozipho for a long time before I decided to propose him. Yeah. Step closer. I'll describe Nozipho as he's a humble person, he's a loving person, he's a caring person. Yeah. I've died every day waiting. Wow. Yeah, the first date we went to Ekakasini. Yeah, that was a day that we share our day. Yeah. I was at work. Yeah, I was working driving trucks. So he called me, said, "Baby, where are you?" I said, "I'm around." He said, "Come and pick me at work." And then he take me out for lunch. We went there, to Kakasini. Yeah. And then, yeah, it was lovely. Yeah. It was nice that day. Because at work, they're busy calling me, "Where are you, Musa?" I said, "I'm in a truck," while I know I'm not around. Yeah. Afraid I have loved you for 1,000 years. Wow. The day I noticed that this is the one, the day he shows love to my parents, that I noticed, love my family, I noticed that he knows what he wants. And because of, on my family, we only boys at home. My mom is alone always, so I've noticed that now my mom is having a friend, is having a sister, is having a daughter. So I decided, no, this is what I want. Of me, every breath, every. Yeah, during proposal, I planned a trip to Durban. Didn't know. I bought the ring, and then while we were at the hotel, yeah, just make a breakfast for him, and then I hid a proposal ring under my pillow. When he started to take his breakfast, I took my ring. I said, "Baby, can you marry me?" Wow. Yeah, that day, he was so happy. Yeah, he was so happy. Find you. Time has brought your heart to me. I have loved you for 1,000. I had a lot of funny stories. Yeah. The funny one, when he first time he bakes, wow. Nozipho doesn't like baking. Doesn't like baking. But the meantime, he noticed that my father likes cakes. He started to bake. Wow. Yeah, those cakes with bricks, my friend. You can build a townhouse with those cakes. Yeah. The only the advice part to anyone who want to get married, I would say make sure that you know that person and that person knows you, and don't try to change that person. You love him as it is, and then respect. Don't marry someone who don't respect him. You must respect that person. Yeah. Time has brought your heart to me. I have loved you for 1,000. Today, actually, for today, I'm very happy, and I'm expecting to see my wife's tears. Yeah, today, that's the thing I want to see. Yeah, tears of joy. Yeah, that I want to see, and I know that the crowd will. Yeah, there'll be a lot of crowd. Yeah, I know. Nozi is actually Nozi umuntu wabantu, man. Yeah, uyafana nami. So ngiyazi nje ukuthi kuzobe abantu bazile bazosupporta kakhulu. Yeah.
That one is a surprise. But there's a honeymoon plans. Yes, it's a surprise. How to be brave? How can I love when I'm Nozi, a message for today. I want to tell you that I love you. I'll always love you. I'll respect you. I'll take care of you, no matter what. Even if there's the challenges, we must stick together and focus on our goals. I love you, my wife. I have died every day waiting for you. Darling, don't be afraid. I have loved you for 1,000 years. I love you for 1,000 more. Time stands still. Beauty in all she is. I will be brave. Amen. Siyabonga bazalwane. Ukuba khona namhlanje emshadweni walaba fowethu bobabili. Bengeke zi-introduce ke nami ukuthi ngubani. Angikwazi ukuyi-introduce before ku-introduce uNkulunkulu kithi. So ngokuthi uNkulunkulu sesikwazile kumema, nami sengakwazi ukuyi-introduce ukuthi ngubani. Nguphumlani okwathwala isibongo. Uhlelo lalana kabafethu lufishana kakhulu nangenxa yesikhathi sesihambe kakhulu. Ngizoba nesikhulumo esisodwa bese ngindlulisela kubaba wethu uShongwe enza umsebenzi okufanele awenze namhlanje lo esize ngawo. So ngizocela ukuthi ke njengamanje ngicele ubaba wethu Bishop Nxele azosemukela, then bese ngindlulisela kubaba wethu uShongwe. Ngiyazi ukuthi ubaba Nxele akaphethe amavaka futhi ngeke avela asukume nje kanje.
Ngiyanibingelela egameni kaJesu. Ngifuna ukwamukela bonke abazalwane abakhona la egameni kaJesu. Ngifuna utshena umakhelwane useduze kwakho ukuthi naku uye kuzolunga. Ngifuna ukuzothi angagive up. Angagive up. Kodwa athi naku kuzolunga. Nginamukela nonke egameni kaJesu bazalwane ngizochitha isikhathi sisemshadweni la. Akusikho kwethu bazalwane. Lento ivela kuJehova. Uyena waqala lento bazalwane. Namhlanje yaphetha entweni ebuya kuThixo. Amen. Bese ngibingelela ngokukhethekile osingayi. Oh amen nazi nabahle. Oh amen. Ngifuna ukuzothi nje enjoy usuku. Nithokoze kakhulu olweni lolusuku. Uma ukuthi mana ngekhanda. Uma mkhonyana ukuthi shaya ikhikhi yokuqala neyokugcina ishaye. Usuku lwakho namhlanje. Amen bazalwane. Ngokukhethekile bazalwane ngicela ukwamukela inkosi yami ubaba uShongwe, Bishop uShongwe ozosenzela umsebenzi egameni kaJesu. Ngicela nje akhuleke nceka uNkulunkulu man of God. Iwenze nje ngokukhulekile umsebenzi. Amen. Ngiyabonga kaBhayimoli. Amen. Siyabonga.
Ngicela uthatha le thuba ngokukhethekileyo ngibingelele umndeni wakaThela. Ngicela abasukume bame ngenyawo bonke abakaThela abakhona endlini. Ngicela abasukume abakwaThela. Ngicela indlu bashayele izandla. Siyabonga kakhulu ukuthi nikhona bakaThela, nizohanda over umntwana wenu angene emshadweni. Ngiyabonga. AbakwaGadebe abobhungane bengicela abasukume abakwaGadebe. Angeke ngikwazi ukushadisa umntwana abakubo bangekho. Yiko nje ukungilethelana ukuthi ngishadise umntwana abakubo bakhona. Ngiyabonga kakhulu bobhungane, ngicela sibashayeleni izandla. Siyabonga. Ngicela ukuthi ngibingelele ubaba ophethe ibandla elikhonza abantwana. Ngiyakubingelela Nceku ngelihle igama lenkosi yethu Jesu Kristu. Ngibingelele zonke ingceku ezikhona ngaphakathi abagcotshwa bakaNkuluNkulu. Ngiyanibingelela abagcotshwa ngelihle igama lenkosi yethu Jesu Kristu. Abazalwane bonke abakhona abenze isacrifice bashiya into zabo just to ensure ukuthi this day it becomes a success. Siyabonga kakhulu, ngiyanibingelela ngelihle igama lenkosi yethu Jesu. Ngicela ukusho ukuthi ngisebashilo ngwakashongwe ngokwesibongo. Ngisebandleni le River of Mercy Ministries. Ngicela ukusho ukuthi I am a registered marriage officer, and I did not only end up with the exam. No, I wrote the exam to qualify, but after that I had to do some studies and do a lot of research about imshado. I've done a lot of research. Even now I'm still going on with research ngemishado, because imishado is a problem. Ngiyambonga uNkulunkulu sengithatha ukuthi ngihambile ibanga, ngina 35 years ngisemshadweni. 35 years ngisemshadweni nonkosikazi oyedwa. Cha ngabe mhlawumbe naye ukhona now bebayongcwaba bona eBhetali. Mina ngahlala ngeza ngapha. Ngina 35 years ngisemshadweni. Ngina 25 years in ministry. Ngihola ibandla. Ngina 25 years ngihola ibandla engalisungula le River of Mercy Ministries. uNkulunkulu asasibeke kulo ukuthi silulonde leli bandla. Ngicela ukuqala kancane nje ke ngisho naku, you know, bengicela ukuthi ngazathi thina abaholi we could also try ukuthi sithi go out and gather in knowledge esizobuya nayo esontweni. Why ngiqala ngokusho lento? Kunabantwana uNkulunkulu asibekele bona emabandleni, and they are not being used to the advantage uNkulunkulu asibekele bona yona. Why ngiqala kanjena? Ngiqala kanjena because there are current issues as illegal ngendaba yemishado, and which thina abaholi we are not skilled ukuthi sizi understand, but sikhuluma ngazo emabandleni and asizazi kahle. One, I am aware bazalwane amabandla akithi amaningi, there is this part kubantu abasha abayineglectile ebizwa ngokuthi i-courtship. Is being neglected. I-courtship emabandleni ayenziwa. They only say babshonge nangu lo mntwana lo sekafuna ukushada. You start i-counseling
ilobola has already been paid. And Mamela, in terms of Marriage Act number 25 of 1961, emshadweni, it states it clearly that a contract yomshado wako is signed on the day uyolobola. A contract yomshado wako on the day uyolobola, you have entered into a contract, and that contract is in community of property. Now, meaning indaba yokuyolobola kufuneka icace kuyi-courtship. Before uyolobola, akufinalizwe i-issue ye-contract. Because labantwana, when they come to me ukuthi ngibashadise, sebalobolene. What I'm doing mina to change i-contract yabo, in reality it's illegal. Ngoba sebalobolene benzelana abayeni, mina sengizo explain ama contract after sebalobolene. Whereas ama contract kufuneka adiscusswe le emuva. Now ngicela nje baholi ukuthi asiqapheleni lezi zinto ziyi problem. Namhlanje sihlangene phambi kaJehova kanye nale fulofakazi ukuba sizohlanganisa laba ababili, uNozipho Hadebe noMuzi Nicholas Taylor ngokushada. Mkhwenyana, incwadi yeBhayibheli explains clearly ukuthi indoda iyakushiya uyise nonina ibambelele kumkayo. Indoda iyamshiya uyihlo nonina, uyise nonina ibambelele kumkayo. Despite ama storms azoba khona endleleni, but kuyabiza ukuthi ubambelele kumkakho. Ngicela nibhekane. Nibambane ngezandla. Can I just touch on few things esizibiza ngokuthi ama pillars in marriage? Angeke ngijahe ukunishadisa ingakathathi kulezi zinto lezi. Pillars in marriage. Kunezinto abantu abanengi abazithatha izinto ezisimple for the benefit of everyone okulomshado. Ake sithathe igama elithi trust. Abazalwane abanengi mawukhuluma ngetrust, they understand ukuthi itrust, igama elithi trust lisho ukuthini, but the application yakhona ayikho correct. Kanjani kanje? Igama elithi trust mawulibheka ku Oxford Dictionary, I definition yakhona ithi reliance on the truth. That is the definition of the word trust. Trust means reliance on the truth. What does that mean? Meaning, in the absence of truth, there is no trust. Because trust means reliance on the truth. Then, in the absence of truth, there is no trust. Meaning, emshadweni wakho mntaka baba, once there is no truth, then there shall be no trust. And when there is no trust, loyo mshado is on a shaky foundation. Because trust ayikho lapho. Ubuya esontweni amajazi amanzi, uthi ngibuya siguqweni unamanga. Ubuya siguqweni cabanga ukuthi ngiyisilima. And ubuya esiguqweni ngempela, nawo no bishop uyakuletha uyafakaza ukuthi ubuya esiguqweni. But because endlini kwakho there is no trust, unkosikazi wakho akatrust nano bishop ozofakaza ukuthi nibuya esiguqweni.
sekuzohambeka kanzima kulomshado because the truth is not there, and where there is no truth there shall be no trust. Now emshadweni asiqapheleni ukuthi truth does not go out through the window. Ayihlale iqiniso endlini likhona. Because if ukhuluma manga, one day it shall be proven ukuthi wawukhuluma manga. And lawo manga lawo are going to destroy trust. And ekuzohambeka kanzima bantwana bami emshadweni wenu when there is no trust. Because everything oshoyo shall be doubted and shall be opposed because trust is not there. Can I touch on the last one? Just in passing. There is igama elithi communication. In marriage, you are not going to survive without proper and effective communication. Uyicheke nakhona ukuthi ucommunication usho ukuthini. Ungamkhulumi nje ngesilungu usikhiphe ngamakhala. Kanti understanding yakhona ka communication awu understand kahle. Then scientists they say communication it is not effective until it achieves what it was intended for. Communication is not effective until it achieves what it was intended for. Now, meaning communication calls upon eye contact. For my communication to achieve what it is intended for, it calls upon your eye contact. In the absence of eye contact, it means even your mind is not on what I'm saying. We can only hope that there is effective communication when there is an eye contact. Then communication can achieve what it was intended for. Why are we emphasizing the issue of communication emshadweni? It is because mawukhuluma nomuntu athi lento le omtshele yona is not registered. Uyishilo wena but it is not registered. Mawubuya ntambama uthi ubuya phi wena? Hayi ekseni ngitshelile kungizosenza overtime unamanga. Issues of communication vital bantwana bami ngoba nizongena emshadweni. Communication is not effective until it achieves what it was intended for. Angcina ngana yokugcina. Respect. Ake siyilungise indaba ye respect. Ake siyilungise nje emshadweni. Uphume lana sesiye sayikhuluma indaba ye respect. One problem that we have is that amadoda abantu abamnyama igama elithi respect alithatha ukuthi umfazi okufuneka ahloniphe and yena angahloniphi. That is the problem that I have. Amadoda abantu abamnyama when they talk about irrespect bathatha ukuthi umfazi okufuneka ahloniphe yena abe isikhwangkhwang sekhaya. Kunencwadi nina abantu abasha enisafunda ndodana ngenithole le ncwadi le ibhalwe umunye umfundisi uJoel Osteen uyinceku kaNkuluNkulu. I look upon him incwadi azibhalile khona lithi every day a Friday but then ngizoyiquote manje uthi the seed principle, it's a chapter.
uJoel Osteen ngeseed principle ufundisa ukuthi, and I agree with him and I support what he's saying. Uthi if you want irrespect ekhaya, as ubaba wekhaya, you must come with a seed of respect. Uhlanyele a seed of respect la ekhaya for you to get the harvest of respect. There shall be no harvest of respect unless you have planted the seed of respect. Ubaba kufuneka eze aphethe imbewu yenhlonipho azoyihlwanyela kwakhe ukuthi eze athole iharvest yenhlonipho. Then Joel Osteen says, no seed, there shall be no harvest. Ubaba inhloko yekhaya okufuneka eze aphethe imbewu yenhlonipho ukuze ekhaya kube khona iharvest yenhlonipho. Uma ubaba angenayo inhlonipho kwayena, uma ubaba wekhaya angenayo inhlonipho, hayi ndodana, uma wena as the head of the family inhlonipho awunayo, how do you expect ifamily yakho ukuthi ibe nenhlonipho? Ngoba wena the head of the family awunayo inhlonipho. Uma qaqi ikhaya ndodana, qaqi ikhanda, ngeke kulunge. Ngeke kulunga. Asingene ku-act ke manje, asingene ku-act. Sihlangene lapho phambi kaJehova kanye nalefu lofakazi. Ukuba sihlanganise laba ababili abathi namhlanje bayashada. Ndodana, I want you to search your soul and find the truth. That this is the one and the only woman oyobona ubungqunu bakho beyond this day, and no any other woman oyophinda abone ubungqunu bakho. Makoti, I want you to search your soul and find the truth that beyond this day and beyond the vows, this is the one and the only man, and there is no any other man oyobuye abone ubungqunu bakho either than this man. Mkhwenyana ngizokunikeza imic ngoba kufuneka kuzwakale wena, ungazwakali mina. Bamba la imic. Ngicela ulalele usho lawa mazwi, ungagcwalisela ebhekene. Ngiyaqinisa ngithi akukho lutho engilwaziyo mina Muzi Nicholas Teller ukuba ngingashadiswa ngokusemthethweni noNozipho Radebe. Makoti ngicela ungilandele. Ngiyaqinisa ngithi akukho lutho engilwaziyo mina Nozipho Radebe ukuba ngingeshadiswe ngokusemthethweni noMuzi Nicholas Teller. Ndodana, nomakoti sengishilo ukuthi bengicela abazali ayikabi anginishayela umthetho but bengicela ukuthi abazali akube yithi support abantwana bethu ukuthi basucceed emshadweni. Let us not be a problem kubantwana bethu.
umshado wabantwana bethu uze ube nama problems and mase uhlala nabo phansi ubone ukuthi lo mntwana lo inkinga abazali ake ngisho nje A1 ethandwa abazali abaningi uma ucela impuphu kumntanakho lo uma sebasemshadweni I'm advising you ukuthi tshela lo ukuthi ngicela mntanami ningisize ngempuphu ngokwenza kanjalo umenza ukuthi afile accepted but if you continue uya kumntanakho umenza ukuthi afile ukuthi I'm not being accepted kulomshado I'm not being accepted as a daughter nani ke bantwana bami tshela umama wakho nobabakho uthi uma ufuna ushukela ukuphelele khululeka tshela umakoti wakho khululeka tshela umakoti wakho bese ngapha umakoti uma mama uqakekile khululeka tshela umkhwenyana wakho kanjalo nomkhwenyana uzozithola welcomed emshadweni uzozithola amukelekile now ngiyacela ke ukuthi bazali inkosi yami bazali you know ngike ngifise ngesikhathi ukuthi if I could get abazali bama couples alapha esontweni njengibabize bonke ngesitale nje nabo ubanikeza ukudla badle bathi mase bajabulile ubatshela indaba zabo bese kahle ubaphakela ukudla babaculele kamnandi benza konke kube mnandi but ekugcineni ubatshela indaba zabo because esikhathini esiningi abazali bayinkinga emshadweni yalabantwana bayinkinga abazali uba bathi uyabasiza abantwana uthola inkinga yekho kulabantwana inkinga isekhaya ngicela ukuthi sesiya kuma vows and beyond this bantwana bami it's a point of no return ngicela ukukunikeza ngicale ngawe as the head of the family after lana you are free ukuthi uadd usho ukuthi uthi mina muzi Nicholas Taylor ngiyakuthabatha wena nozipho Radebe ukuthi ube unkosikazi wami ohlanganiswe nami ngokushada futhi ngiyethembisa ngenza isivumelwano phambi kwale flofakazi ukuba ngikuphathe kahle ngikondle ngikuthokozise ngokomthetho oyingcwele kaNkulunkulu size sehlukaniswe ukufa ngikuthokozise uvuma ukuthokoziswa Baba wethu ongcwele inkosi yethu Jesu Kristu ngiyanxusa Jehova I sprinkle the blood of Jesus fihla lama vows egazini lika Jesu waseNazaretha waqophe ngempeni lomthofu Jehova wafihle egazini lika Jesu waseNazaretha ngobude bendlela uNkulunkulu wami awamsize amqinise kuzo zonke izinto manje kuzobe naphakade till death sets them apart now and forevermore amen
ukuthi uma ufunda iBhayibheli lawa buya phesheya vele indaba yokuchatha uzoyihlaba, but mawufunda abo-Africa Bible Commentary and uzwe ebhalwe ngamadoda ase-Afrika, indoda yase-Afrika uma ikubhalela ngesibaya lapho uJesu athi mina ngingumelusi omuhle, umelusi omuhle udela ukuphila kwakhe ngenxa yomhlaba. U-understand amadoda ase-Afrika, i-understanding yabo nesibaya, hayi yase-Europe. Isibaya sase-Europe asifanani nesibaya sakithi e-Afrika. Therefore ngiyacela mkhonyana, ngiyacela ndodana ungayeke ukuqhatha, umthinta umfazi, uvuke ebusuku ndodana, uvuke ndodana, uvuke ndodana, uvuke, ungajahi ndodana, uvuke kukwakho. Akufuneke emzini wakho beze bakucalela iqulu bathi makoti ubomnyakazisi umayelele, ubomnyakazisi umayelele, bayisho lento ngoba bona ukuthi kuzolala lokho, kuzolala kakhulu lokho, ngeke kuvuke. Bese bamtshela umntwana ukuthi makoti ubomnyakazisi umayelele, uvuke mkhonyana, uvuke mfanami, umondle unkosikazi wakho, ungamthuki kanti awumondle uthi wenza lokhu, kepha mina baba ngiyamangala ukuthi ufunani ngoba ngiyamondla, ngiyamnika. Ya ndodana, umnike, ungalali kakhulu ndodana, ungalali kakhulu. Ngithuka abantwana bethu kanti nilala kakhulu. Kwenyana ukugcina umakoti wakho even spiritual. Amen. Ufuneka umondle uwe as the head of the family. uNkulunkulu izwi lenkosi kwakho ulibeke emagxeni wakho. Amen. Uwe okufuneka ekhaya upromote the reading of the word of God. Izambulo azize nawe njengombaba wekhaya, wondle umndeni wakho even spiritual. Asiyeke makoti. Amen. Mina Nozipho Radebe ngiyakuthabatha wena muzi Nicholas Taylor ukuba ube umyeni wami ohlangene nami ngokushada. Ngiyathembisa ngenza isivumelwano phambi kwalefu lofakazi ukuba ngikuthokozise, ngikuhloniphe, ngikuphathe kahle ngokomthetho oyingcwele kaNkulunkulu, size sahlukaniswe ukufa. Muzi, into engizothanda ukuyibonga indlela ongifundise ngalo uthando ngokosemhlabeni ngokwenyama, ngoba uthando bengilazi ngokaNkulunkulu. So into engizokucela yona iyodwa ukuthi I'm very spoiled because I have an intimate relationship with God, and ngizocela ukuthi uNkulunkulu abe inhloko yakho, uye kuphela ozokufundisa ukuthi ungithande kanjani. iBhayibheli lithi uNkulunkulu yena uluthando, he is love. So if ungekho kuNkulunkulu angeke uzukhona ukungithanda. iBhayibheli lithi uthando lu-kind. uNkulunkulu has been very kind to me na today ngokunginikeza umyeni onjengawo. iBhayibheli lithi uthando is patient. uNkulunkulu has been patient with us through this journey. It hasn't been easy. Yeah, kukho konke and angeke ngihlale ngakumention lokho, ngiyabonga ukungiaccepta, ungithande. Yeah, nobafana as much as nami ngikuthanda nabantwana bethu. So yeah, uNkulunkulu abusise nje.
Baba wethu ongcwele, ise inkosi yethu Jesu Kristu. Ndiyanxusa Jehova in the name of Jesus that you engrave lama vows waqophe uNkulunkulu wami. I sprinkle the blood of Jesus wafihle egazini lika Jesu waseNazaretha ngobude bendlela emshadweni. Ndiyanxusa Baba wavuse amqinise ngensuku ezinzima. Ndiyanxusa amqinise Jehova, asule izinyembezi emehlweni alilayo. Qinise Baba, qinise Jehova. I sprinkle the blood of Jesus wafihle egazini lika Jesu waseNazaretha manje kuzobe naphakathi. Amen. Baba wethu ongcwele, isenkosi yethu Jesu Kristu. Ndiyanxusa Baba, wahlambulule ngeqiniso, izwi lakho liyiqiniso. Wanqwelise Jehova. I sprinkle the blood of Jesus wafihle egazini lika Jesu waseNazaretha abathakathi ngento ezingcolile mabangawakhiphi manje ngizobona phakathi. Baba wethu ongcwele, isenkosi yethu Jesu Kristu. Ndiyanxusa Baba, unwelise Jehova. I sprinkle the blood of Jesus ufihle egazini lika Jesu waseNazaretha manje ngizobona phakathi. Amen. Baba wethu ongcwele, isenkosi yethu Jesu Kristu. Ndiyanxusa Jehova, I sprinkle the blood of Jesus fihla lo munwe egazini lika Jesu. Hlambulula ngeqiniso, izwi lakho liyiqiniso. Unwelise Jehova, unwelise Nkulunkulu ophilayo. Ndiyanxusa Baba, I sprinkle the blood of Jesus ufihle manje ngizobona phakathi. Amen. Siyabonga bazalwane. Makoti, there are a few things engicela ukuzi-emphasize. IBhayibheli mntanami ngicela ukuthi ngithi touch on this one. It's a sensitive one, this one. IBhayibheli lithi umkhwenyana wakho uma enqaniwe akayophuza esizibeni sakhe. Uma enqaniwe, uma nje umyeni wakho enqaniwe, akangahambi ayofuna ezinye iziziba, kepha makeze esizibeni sakhe. Mntanami, mark this one. Bese ithi izwi lenkosi esizibeni sakhe makungaphuzi abafokazayo, makube isiziba okuzophuza yena yedwa, makube isiziba sakhe yedwa. Abafokazane mabangasondeli esizibeni somyeni wakhe. Mntanami, uma umkhwenyana wakho enqaniwe ungabiki ukukhathala, futhi uma sowuvumile ungahlafuni ichappies akuwe. Wenze sure ukuthi uyafocusa kulento ayenzayo. Iphathe kahle mntanami, iphathe kahle isiziba sakhe mntanami. Makoti mntanami. Indoda iyahlonishwa. Awukhulumi nendoda yakho ngathi ukhuluma negarden boy yakwakho. Indoda iyahlonishwa. Cha, nami ngubishop kebendlini kwami ukuthi ngihlonishwe ngibhekile.
Thatha indandatho mkhwenyana. Thatha indandatho. Thatha indandatho. Uyihlanganise mkhwenyana. Uyihlanganise. Ilokhuzana. Bazalwane ngiyabonga. Bazalwane indandatho if uyifunda eBhayibhelini, the first time where from the Bible sifunda ngendandatho, it originator from there, from the word of God. Uma uFaro azothatha uJosepha azomenza inkosi. uFaro iBhayibheli lithi wakhumula indandatho yakhe wayifaka emnweni kaJosepha. Okusho ukuthi as understand indandatho, it means come and share my kingdom with me. Ngendandatho omfaka yona mkhwenyana, you are saying nkosikazi wami, I've got a kingdom, come and have a share in this kingdom yami. Ngicela ke uzongilandelela ulokhuzi. Cha, uzidinga zombili izandla manje. Mbambele. Ngicela umela ngale ndandatho ngiyakuthabatha wena noZipho Radebe ukuba ibe isiboniso isixwayiso sesivumelwano sethu nothando lwethu olumenjalo. Makoti isikhathi nayi ngicela emnweni loyo esengimthambezela. Amen. Ngale ndandatho ngiyakuthabatha wena muzi Nicholas Teller ukuba ibe isiboniso nesixwayiso sesivumelwano sethu nothando lwethu olumile njalo. Okay. Ngiyabonga bobaba. I don't want you to embarrass bobaba. But there is a problem ukuthi abobaba amaring abawafaki. There is a problem ukuthi abobaba amaring abawafaki. Ayikabi bobaba, ayikabi. But iring iyakusiza. Iring nje iyakusiza. It sends a message iring ukuthi uyabona njengoba ngifakile njena uyabona ukuthi cha indoda endala one verse guys.
Now, makoti ngicela nibambane ngezandla nize la phambili. Yes. Ngicela ukugcina nganaku. Ngicela ukugcina nganaku. Mkhwenyana, kunento yokugcina engicela ukuyisho kuwe. Learn to appreciate your wife as often as possible. Learn to appreciate your wife as often as possible. Why should you appreciate your wife? By appreciating your wife, you are building her self-esteem. Self-esteem yakhe shall remain being positive because the king is saying you are a queen. You look cute. You look smart. Learn to appreciate your wife as often as possible. Build the self-esteem of your wife by appreciating her. Listen, if you appreciate your wife, you are building her self-esteem. Uzohamba azithemba, angabi ne low self-esteem noma aphakathi kwabanye omama. Please learn to appreciate your wife as often as possible. By doing that, you are building her self-esteem. Makoti, ngicina nganako. Makoti, lalela. Dress in a manner that honors your husband. Dress in a manner that honors your husband. Be careful of dresses that embarrasses your husband. You know what? Unkosikazi o embarrass indoda yakhe ngiye ngimuzwe asho lawa magama athi okwathathwa yimi akufani nokwathathwa amanye amadoda. Usuke ase embarrasseke egcineni angasazi ukuthi what is it angayenza because umkakhe amhlambalaza. Mntanami, unkosikazi womuntu ungagqoki iroko eliveza umthayithi. Sengisho ke nje noma ngabe lisefashionini lihle lona, but unkosikazi womuntu agqoke iroko othi makahamba liveze umthayithi. Bowunawo mntanami, ungawashiye ekhaya ngoba uzowalanda, phisana ngawo. Manenga amantombazane angalokhuzane, phisana ngawo. Dress in a manner that honors your husband. Please ngiyacela, let this be your king mntanami. Usho kanjalo uSara athi inkosi yami uAbraham. This is your king and you are a queen. Ekugcineni kwendlela, I now officially declare, in terms of Marriage Act number 25 of 1961, I now officially declare you are husband and wife, and you are kiss your wife. Ngiyabonga. Pinda. Siyabonga bazalwane, siyabonga umsebenzi omuhle kangaka. Ngiyabona ukuthi leyo kugcina iyathandeka. Zuthu izinto enizithandile enginginothisa ukuthi niyayithanda. Niya pay attention kuzo. Makuthathwa niyathanda. Masekwenziwa kanje niyathanda. Bazalwane, isikhathi sethu siphelile ke. Sebeyasixosha vele la ngaphakathi ngoba ade niyibona le ndoda emnyama izalana. 2 minutes. 2 minutes nje. Ube khona ubablembethe ukuthi azobonga lo msebenzi. Ngizocela bablembethe kube 1 minute ingasabu 2 minutes. Sibonga kakhulu. Amen bazalwane. Ngisukumela nje nami ukubonga kakhulu kakhulu ngibonga labakwathela
nami ngikhulela phambi kwabo ngigugela phambi kwabo ngibonga bakwaHadebe ngiyababongisa abazali ngibongisa kakhulu abazali nabakwaHadebe nabo sisungwenya ngigugela phambi kwabo umfundisi waHadebe ngikhulela phambi kwabo ngiyababongela nje kakhulu umkhwenyana nomakoti siyanibongela kakhulu uNkulunkulu alisize usekhuluma kakhulu umholi wethu ngibingelela kakhulu kuArchbishop webandla umholi wethu ubaba uNxele sibonga kakhulu umsebenzi wakho Archbishop wami uShongwe nawe ngikhulela phambi kwakho gugela phambi nawe futhi ugugela phambi kwakho no ngibonga kakhulu kuArchbishop wami makhulukhulu sibonga kakhulu bonke nje abaholi bami sibonga kakhulu sayibongela nje kakhulu ibandla lakithi truth kodwa futhi singakuhlonisi ukuthi empikane la kodwa i-truth bazalwane kodwa impikane la ngesishana nihlombe sibongela kuArchbishop webandla ngoba iy'thelo zakhe lezi ngibonga kakhulu bakwethu amen